kabi ney'nkabikazi ngithi angithathele lithuba nje ngivuma induku. Hayi cha, ngiyayivuma induku ey'nkabi ney'nkabikazi. I-album ingikhipha ukhanana nje, nami bengithi ngiyazama nje ngiyahlanganisa ngoba phela kade abantu babathe bayicela i-album yami nosjava. Noma ngathiwa nje usjava ngimnike le-album kube eyakhe, hayi cha, ngingamnika impela iqale phansi ngoba ayingihlulile yona, kubhimbekile nje impela. Ngiyabona nami ukuthi abantu bayakhalaza lana, yabo. Cha khona eqinisweni sukela nje ekukhuleni kwami akaze ngikwazi ukucula. Ngangivese ngiyibhimbi nje sukela kudala. Nasekhaya ngikhumbula ukuthiwa khona nje okwazi ukucula noma wakwacula. Singamabhimbi nje impela, lokho ngiyakuvuma-ke namhlanje. Cha nje singamabhimbi impela ekhaya. Ngisho osisi, omama, hhayi akekho ngake ngezwa kuthiwa wayeligagu ngasephinjeni, yabo. Njengamanje nje ngicabanga ukuthi vele ngibuyele kwi-rap, ngivele nje ngishiye phansi indaba yokucula ngoba ngiyabona ukuthi lento izongiqhatha nabalandeli. Already vele singiqhathile nabalandeli. Manje nje ithi nkabi ney'nkabikazi angithathele lithuba ukuthi maduzane nje ngiyabuyela kwi-rap ngoba ngapha kwezokucula ayi engathi akulungi ngempela. Shwele engizontshela khona ukuthi nje ayizondi inkabi.